kuyiphutha lokho esikwenza ukuthi emngcwabeni sidle uma kushoniwe emzini womuntu ngempela sekufuna ngempela basukume batatazele baphekele thina ukuthi ngempela njengasifikile sizoba yingxenye yomngcwabo wabo bengcwaba ithambo labo ukuthi sekufanele manje nabaphekele thina ukudla lokho kudla kwasemngcwabeni bafethu kuyasingcolisa kuyawangcolisa amathongo ethu ingakho nezinye zezinto zethu uma sithi siyazithinta azithinteki siyazama ukuzikhanyisa izibani zethu ziyacisha ingoba sinamathunzi amaningi esinawo emzimbeni yethu sinamathunzi amaningi esawafaka emathongweni ethu sawangcolisa singaqondile kodwa siwangcolisa ngokungaqondi siyahamba semngcwabeni masifike emngcwabeni thina sifike siyadla ayikho inkinga asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethene izinto amafasha bahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bungayesethu wewo siyakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga nina bodlungwane kandaba udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana nina bakanodume ehlezi kamenzi ngeimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kapa kufinyelele khona lomfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekelelwa kaMbanjwa impunga yesintu umshana wakofuze fulelo mashiya mahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifike la ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV la sifundisana khona izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abampishona ngiyacela ke mfowethu nawe dadewethu ukuthi usubscribe la ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV ngoba sifundisana izinto ezibalulekile kithi thina njenganabantu siyachushisana siyalulekana uzokhumbula ukuthi iningi labantu alinabo abazali iningi labantu lithema likhula lakhula sekusela ingane phakathi komuzi abazali abasekho iningi labantu alinabo mama iningi labantu alinabo baba akuyona into abazikhethela yona bona leyo kodwa isimo esabehlela bona njenganabantu uma kungenayo baba ungenayo mama ungenayo umkhulu ungenayo ugogo impunga yesintu TV iwumkhulu kuwena impunga yesintu TV iwugogo kuwena impunga yesintu TV iwubaba iwumama kuwena ngoba izinto eziningi esizifundisayo la kule channel yethu enkulu izinto ezibalekile kakhulu ekuyizinto ekufana ngabe sizifundiswa abantu ababazali kuthina izinto ekufana ngabe sizifundiswa ogogo bethu izinto ekufana ngabe sizifundiswa omkhulu bethu kodwa ke asibanga nawo leyo nhlanhla yokuthi sikhule kanye nabo ogogo bethu nomkhulu bethu iningi lethu ogogo bethu asihlalanga nabo bahamba sisebancane abanye ke bafowethu uthola ukuthi bahlalile nogogo babo bahlala nomkhulu babo kodwa umkhulu babo bangaziniki isineke sokuthi bahlale phansi nabazukulu babo babaxoxele ngezinto ezithinta isintu nanokuthi isintu sibaluleka kangakanani kuwena njenganomuntu iningi ke labo ogogo nomkhulu abangakwenzanga lokho hayi ngoba nako ukuthi mhlambe babengafundi abanye ngempela ulwazi lwalungekho ukubona ngesizathu sokuthi yalahleka emuva kodwa ngokubukela impunga yesintu TV unogogo unomkhulu ngokubukela impunga yesintu TV unobaba unomama kwimpunga yesintu TV ayikho intandane wonke umuntu unomama nobaba wonke umuntu unomkhulu nogogo ngoba indaba esizitholayo lana bafowethu indaba ekwakufanele sixoxe ibona ogogo bethu indaba ekwakufanele sixoxe ibona omkhulu bethu buka nje uthi bewazi ukuthi uma kwenzekile wena njenganomuntu wahamba wayakomba emzini womuntu ushoniwe emzini womuntu bagubuzelwe ife lemnyama uyasuka wena uyahamba uyomba uyasuka wena uyahamba uyemncwabeni uyobakhalisa uyofihla kanye nabo njengoba nabo befihla uzobaduduza mawubuka imncwabo yenkathi yanamuhla uyabona ukuthi hey ayishube kakhulu ibambene ngoba imncwabo yenkathi yanamuhla angathi imicimbi
kulula kubantu ukuthi mefikile emngcwabeni kube lula nje ukuthi adle. Uma kuphekiwe isitambu siyanongwa sibe mnandi. Asipheke ukuthi siyaphekwa nje phakathi komuzi kuvele umshophi sigajiswe nje kungafakwa ngisho usawoti. Kodwa siyanongwa. Ukudla kuba mnandi kuyajatshulwa. Abantu bagcina bejabula kugcine sekukhohlakala ukuthi le ikhaya kuvela isifo. Lento eyenzeke le ikhaya kuyona into enhle, into embi, into esingafisi ukuthi yenzeke ngelinye ilanga. Kube lula nje abantu badle nje kahle baphakeliwe phela emngcwabeni umuntu adle. Nona abantu abadala naye kulula adle nje custard adle i-dessert uyadla ayikho inkinga. Akazi ukuthi leyo nto ethongweni lakhe iwukungcola ngoba phakathi kwalomuzi kuvele umshophi. Phakathi kwalomuzi kugubuzele ife elimnyama yonke into yakhona njengamanje njengoba bengakagezi. Isebumnyameni yonke into ukudla kwakhona kusebumnyameni. Kodwa yena umuntu kubona kuhle ukudla kuhlotshisiwe. Kunama mustard, kunama mayonnaise. Kube mnandi umuntu adle. Ukhohliwe ukuthi kodwa lokudla engikudlayo ukudla basebumnyameni. Ukudla emngcwabeni akuyona into ekufanele ukuthi thina njenganabantu siziqhenye ngayo. Akuyona into ekufanele ukuthi siyenze ngoba kuyasingcolisa thina njenganabantu ukudla kwasemngcwabeni. Uzokhumbula ukuthi phakathi komuzi makuthiwa kushoniwe bagubuzelwe ife elimnyama ngisho impepho yakhona abayithinti abakwazi ukuthi basondele emsamo bazokhuluma nabantu bakhona bacela ukuthile ngoba basebumnyameni. Kodwa okudingakalayo kufanele ukuthi baze basuse ubumnyama okusuke kubembethe ngalelo langa. Kukhona izinto ezenziwayo uthola ukuthi lapho sebeyasusa sebeyakhululeka ekutheni ke manje nasebengakwazi ukuthi basondele emsamo bashisa impepho. Yilapho ke laba esuke sebesuse khona ubumnyama obubambethe bona njenganabantu abaphila kulomuzi basusa ubumnyama okanye ithunzi elimpisholo eligubuzele lo muzi walekhaya. Ngemva kwaloko kusungathi mesufikile ngemuva kwalowo mcimbi osuke sewenziwe usuka kwazi ke wena ukuthi mawuphakelwa khona umaye ukumaya abakunikeza kona. Kodwa makusafiwe uthola ukuthi kuziliwe nje kusaziliwe nje kushoniwe ayingeke musu ukudla akufanele bafowethu ukuthi sidle. Kuyiphutha lokho esikwenza ukuthi emngcwabeni sidle. Uma kushoniwe emzini umuntu ngempela sekufuna ngempela basukume batatazele baphekele thina ukuthi ngempela njengasifikile sizoba yingxenye yomngcwabo wabo bengcwaba ithambo labo ukuthi sekufanele manje nabaphekele thina ukudla. Lokho kudla kwasemngcwabeni bafowethu kuyasingcolisa kuyawangcolisa amathongo ethu. Ingakho nezinye zezinto zethu masithi siyazithinta azithinteki. Siyazama ukuzikhanyisa izibani zethu ziyacisha. Ingoba sinamathunzi amaningi esinawo emzimbeni yethu. Sinamathunzi amaningi esawafaka emathongweni ethu sawangcolisa singaqondile kodwa siwangcolisa ngokungaqondi. Siyahamba semngcwabeni masifike emngcwabeni thina sifike siyadla ayikho inkinga. Uma sifike emngcwabeni basibekele lapha amakweta okuhlamba izandla. Sifike thina singahlamba izandla. Basibekele lapha mhlawumbe ikhuba lelithile lapha lokuthi kugeza izandla. Asikwenzi lokho thina. Yindaba singakwenzi lokho asisakholelwe ekutheni kufanele sizigeze izandla. Mawuphuma emngcwabeni uyahamba uyakini. Mawufika kini ayikho enye into futhi oyenzayo ukuthi phela ugeze ngoba uhambe waya kulowa muzi. Mawufika kulowa muzi ogubuzelwe ife elimnyama nafihla wahamba waya lapha emathuneni. Wahamba wena wayomba lapha. Ubuya nenhlabathi yalawa mathuna uzoyifaka la egcekeni lakini. Kanti okusuke kufanele njengoba kade uhambile uyomba ukhona umfula ngakini. Akhona amakhamba athile ekufanele ukuthi wathole njenganomuntu okade ehambile waya komba. Uhamba emfuleni ufika ugeza uvuthulula impahla zakho uzihlanze lezo mpahla makukhona indlela yokuthi uzihlanze kuze yonke inhlabathi yalawa mathuna kulowa muzi ingangena egcekeni lomuzi wakeni ihambe nomfula. Nawe inhlabathi kuwena emzimbeni ihambe nomfula ungene emagcekeni omuzi wakeni usuhlanzekile.
izinto ezinjalo bafethu kwakufanele ukuthi ogogo bethu basixoxele zona ezazenziwa omkhulu nabo befundisiwe ngazo ukuthi lezo zinto kufanele ukuthi zenzeke. Uthola umuntu ukuthi uhambile mhlambe wavelelwa umshophi ngokuthi aboshwe wayejele. Uma ebuya ejele lo muntu uyabuya nje uyazingenela ekhaya. Akayi ukuthi ngenkathi engakangena ekhaya bamhlangabeze nekhuba lelithile okanye nento ethile eyikhambe elithile. Bamhlangabeze nekhambe elithile azogezwa ngalo ukuze kusukele laphunga okanye lesasinyama sasejele afika sithole ejele. Uyabona isiqungwa nje sisodwa isiqungwa okusihogela usiza ukuthi sinuka kanjani. Sinamakha mtoti isiqungwa. Uma uzothi kade uboshiwe noma kade uye emngcwabeni othile uthatha isiqunga nje usigcobe ufaka amanzi bese uyawuhlanza umzimba ususe lawo mathunzi asuke kuwena ngaleso sikhathi. Leso siqungwa sibe sesishiya lamakha emzimbeni wakho amtoti azokwenza ukuthi ithongo lakhe likuwe nekufanele ukuthi lisondele kuwe lingexwayo ukusondela kuwena. Ubona umuntu nje manje uyahamba uyongena ejele garata. Mephuma ejele umuntu kuba mnandi nje futhi ubuyele ekhaya. Akagezi ngisho ukugeza ukuze phela kusukele lathunzi lasejele phezukwakhe. Sokuhamba isikhathi manje lo muntu uphinde futhi uyabuyela ejele. Kanti na usanephunga vele lasejele. Lento izaloku imdonsa lento ayisuswanga kuye nethongo nakuba kuthiwa lifisa kanjani ukuthi limvikele lo muntu ekuthena angehlelwa yilento. Alikwazi ukuthi likwenze ngoba manje kunzima ukuthi lisondele kuwena ngoba wena usana lethunzi lalapha ekhulukuthi. Kubalekile bafowethu ukuthi uma umuntu kade uhambile wayemngcwabeni ukuyemngcwabeni musu ukuthatha kancane. Ukudla emngcwabeni akufuneki bafowethu. Uma kade uyomba bafowethu kubalekile ukuthi uzigeze wena. Akudingi ukuthi mhlawumbe ungazi ukumela kwendabuko. Ukuya nje emfuleni ufike uzihlambulule wena njenganomuntu, uhlambulule impahla zakho ozembethe okade uzisebenzisa ngenkathi umba, uzivuthulule inhlabathi bese uhambe kuyongena egcekeni lomuzi wakini. Uma ukuthi kade udlile kubalekile nje bafowethu ukuthi uzigeze. Kodwa ukudla emngcwabeni bafowethu akufunakala ukudla emngcwabeni. Ngisho kuthiwa bafowethu ukudla uyakubona ukuthi kuhle kangakanani. Kodwa kufanele ukuthi udle wena njenganomuntu. Yingakho bafowethu kubalekile ukuthi namuhla siqonde nje ukuthi bafowethu ukudla nje kwasemngcwabeni ukudla lokho bafowethu okungalungile ukudla kwasemngcwabeni. Abantu babengadli makuthiwa kushoniwe emzini womuntu, babengayeli ukudla. Enkathini namuhla abantu manje bayemngcwabeni ngoba beyofuna ukudla. Abantu sebeyabusa manje emngcwabeni. Athi umuntu sebusile emngcwabeni kabantu bungevuma umuhle umngcwabo. Uncoma ukudla. Into enza ukuthi athi umngcwabo bomuhle ingoba ubone ukudla kade kunokudla wadla wajabula. Ukudla emngcwabeni bafowethu kunesinyama ekunaso, kunesinyama ekhamba naso. Akufanele ukuthi udle. Umuntu nje nabantu abadala musu ukudla emngcwabeni ngisho kuthiwa unabo abantu abadala. Lokhu ke kokuthi ke unabantu abadala ngoba kunesiphiwe esithile unaso. Ukudla emngcwabeni nje akuyona into elungile. Hayi bafowethu angageqa amagola ngimpunga yesintu, inhloso bekungeyona leyo. Inhloso bekukusika nje lijikawo ngiyabona okuthi angisakwazanga ukuthi ngikhe phezulu sengikhe enzikeni. Angiyiphethe ke bafowethu lembenge. Ngiyacela ukuthi ni subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Niqhubeke futhi nithenge incwadi zempunga yesintu ezifundisayo ngesintu sethu thina njengabantu abampisholo. Uma ukuthi futhi uyafisa ukufika emphelandaba wempunga yesintu uzocoshela olunye lolwazi. Ngabe mhlambe kukhona into ofuna ukuyenza emagcekeni omuzi wakini, woza kwimpunga yesintu mhlale phansi ikuchushise. Bakhona futhi nabanye abantu ngoba kuzokwenzeka impunga yesintu ingakuchushisi. Impunga yesintu inyanga elapha ngolwazi. Impunga yesintu ikucobelela ulwazi bese uhamba uye emagcekeni omuzi wakini uyosebenzisa lolo lwazi impunga yesintu ekunikeze lona. Ngiyacela ukuthi lo mfanekiso oqosheni uthathe nodlulisele kwabanye ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga
Siphe